Wow, you guys. So Saturday mhla 13 July siya eMlazi ladies house. Sihambisa indlu ayile ladies house. Izobe ikhona lezi. Sihambisa indlu kule family eyabhidlikelwa indlu ngesikhathi kunezikhukhula. Asihambisi futhi indlu sikhona eMlazi. I-ladies house siyakhile. Sesiyoyivula manje. Angazi noma sizoyivula singaphandle noma sizoyivula sesiphakathi noma sizoyivula singaphandle singene bese siyayivula mhlambe noma sizoyivula singaphandle singene sivale bese siyayivula ke phakathi sesiphuma ngoba phela kumele sigcine siphumile ekugcineni sesiya la eDCC ngoba ngine-1 man show eDCC intambama ngamhla 13 July. So ama futhi sonke nefamily nani ngeza ama-tickets ase-combi tickets awu 200 rand. Iyenzeka leyo nto fethu.